Ngenza ukuthi nginibele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami uMsizi aka Inkosi Word. Uma uqala le channel qinisekisa ukuthi uqinisekisa subscribe uzowathola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Indaba ke etrendayo enkundleni zokuxhumana uma ke ihamba phambili usizi ke izithandani zidlule emhlabeni emva kwendumezulu yomshado. Kuthiwa ke uThatho Kahleko Morane kanye ke noBenjamin Lethabo Morak bafihla ke ngesizotha emva kokuthi imoto ababehamba ngayo basengozini. Izithandani ke ebezisanda ke kuphothula okwenza ke noma kwenzana umfazi ke nendoda. Umngcwabo wabo ubeke ngosuku olulodwa zaphinde zafihlwa ke emathuneni awodwa wengane zakhe. Abantu abaningi bakhuluma ke enkundleni zokuxhumana bekhombisa ke ukuzwelana nomndeni wabo ke noma nabo ke laba ke wengane zakwethu bebenesikhathi esincane ke besanda kushada base ke bayadlula ke emhlabeni. Abantu abaningi enkundleni zokuxhumana baphawule kanje. Nangomunye uthi ke abafana bayoze ke baku-understand ukuthi amantombazane ayathakatha. Protect your own partner at all times. Ikani ke ukuchitha le ngane nje incane kanje eseyisele yodwa ke awu wengane zakhe. Nangomunye uthi ke kwaze kwabuhlungu kwenzeke kulabantwana bebancane kangaka basheke noswana, kodwa ke kubukeka kunesandla somuntu obengafisi ke uphumelele lo mshado. Once kwaba khona ke owesithathu othandweni lenu ayikho ke into ke ilungayo. Sengathi ke niyaqonda ukuthi akubona bonke abantu abakufisela okuhle, sengathi kumphefumulo wabo ungalala ke ngokuthula. Mina ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho, hlangana lapha kwi-comment section.